Please can we welcome this legend, Dr. S.D. Gumbi. Angithathe lithuba ngibingelele ku-program director kakhulu izicukuthwane zonke ikhona la ngeke nginibale ngiyaxolisa premier ngoba ngisezweni lakho ngaxoshwa kalula lapha baningi abakhona la ngiyaxolisa ngenxa yesikhashana sami kanti ngislow ekukhulumeni bingelele bonke abafundisi obaba nomama intombi nezinsizwa umndeni wonke ohlangene kama-ZZ ngigcine ngawe eNkambule kanye nabo bonke abakunqongileyo sanibonani amen usakhona kodwa ngicela ukuqala ngaye esingaye la ma-ZZ jwayele bengijwayele kakhulu efika lapha ekhaya kwami efika naye uNkambule ngingasoli ngoba angibasoli abantu kungekho nto isolisayo ngelinye ilanga kwavela ifoni vela kuma-Z ebuza ukuthi akongitshele ngoNkambule ungumuntu onjani ngathi wena umuntu onjani wena usethi hayi ubika nazi izindaba kimi ngithi hayi khuphukani wozani la ekhaya asinayikhulumele efonini leyo nebala bakhuphuka ngangiqala ukubona uNkambule elunge kangaka wayiqala-ke indaba zabo sahamba nazo saze sayofika le laba beshadela khona begibela amahashi lwalumnandi lolo suku kodwa-ke namhla sihlangene futhi kanje Nkambule ngenxa yesikhathi kanti ngislow la ekukhulumeni ngithanda ukuthi nje kuwe akekho umuntu oyisiwula njengoSathane Sathane ayisiwula kakhulu wathatha uJesu wambethela emnqamlezweni inyawo nezandla ngiyambona ejabulile celebrate namadimoni akhe bethi namhla simnqobile mxhele nomzimba ugxiza igazi wakhohlwa Master Jesus ngoba into yakho Sathane ukukhohlwa wakhohlwa ukuvala umlomo kaJesu wavala yonke into washiya umlomo thina siyi-product okanye simphumela wamazwi avela emlonyeni baba bathethelele wanele washo njalo kwavela ibandla savela nathi itreyini leyo
engayibiza kanjalo bese ngicishe ngandulela ukuyohlala phansi ngoba isikhashana sami sincane ukusebenzile enkambule ngiyakhumbula silapha ngihlangene noXolane nangena ninoBishop Mkwena ngase ngithi salane nithandaza abazalwane labazali lomzalwane bekayolobola lo so lobole kabili unkosikazi oyedwa wamlobola kabili kwakhuza umhlolo unkambule athi kabili ngathi impela futhi leli lamanje ilobolo uledabulishile kunaleli yalaqala bazoshada nje ukhona ke la uXolane ngiyamcela la ekhona afana sukuma chochomeze la uBishop azomxhawula ngendlela yakhe yenhliziyo yakhe samshadisa ke nempela emzini owodwa ulobole kabili waphinde washada kabili umuntu oqala kumsukela ngomkhuleko uye unkambule wathi bakushaya ngomanda ngaphakathi wena asikhiphe lento idlile emshadweni wabo ke wayesethi uXolane ngicela ungibizele lwamfundiso wathi bangishaya ngomanda ngaphakathi kwakumshado isiphihli la wayekade eshumayela khona uBishop bengifuna nje akuxhawule ngendlela yakhe and sorry etsho njalo ngako konke okuvelele usemxhawulile animzame ngezandla nebala wafika emshadweni siyabonga sebenzile ngithe usathana uyisiwula basuthu barikisixayela wabethela uJesu wambamba ngayibhikiri naye umqhele wameva wakhohlwa ukuvala umlomo ngoba thina sivele emazwini omlomo bathethelele baba wanele washo njalo lavela ibandla sivela emazwini entethelelo yingako kufanele sibe ngabantu abathethelelayo egameni likaJesu ake nishayele izulu izandla le train ke iyahamba le bonge kakhulu kubazalwane base Roma Catholic yathi nayifika khona yamxosha naye uZanele wagibela namnika ifoundation yenkolo. Thank you so much. Nedi ngiyahluleka ukusho amazwi eneniwasho angivale ngokuthi nje bashayeleni izandla. Ningi ke iteshi khona isiteshi sase Baptist abanye bagibela abanye bayehla nesakithi isiteshi sikhona Assemblies of God ayiyi Assemblies of God ezulwini isiteshi nje se fellowship abanye bagibela abanye bayehla bese bakhona isiteshi esikhulu sona ke sibhalwe the blood of Jesus bese kuthiwa bonke abayezulwini bayehla ke la
akusangeni Assemblies of God kungena abahlanzwe ngegazi. Ngibonge ke Zanele ukuthi udaba lwethu saliqeda saze sakushadisa. Nanka amazwi asenhlizweni yami bese ngiyehla. Ngithe noma umzimba ubuthakathaka ngeke ngihlale ngingezi kumazethe. Sibonga ukhosini, sibonge nakubo bonke abantu bebaseduze naye. Sibonge nakumndeni wakaNkambule, ngiyabonga Nkambule ukuthi anibanga namahloni ukuthi sifo sine bekade simphethe. Abanye banganisola kodwa mina ngithi ningamaqhawe ngoba lokhu siyadlula kuko ngale kwakhona kunomfula nomkhulu wegazi lika Jesu osisa uxole osisa ekuphileni kwaphakade. Kunamazwi uPaul athi safa kanye naye. Uqale athi nginitshela iqiniso imfihlakalo safa kanye naye. Umefa uJesu kusho ukuthi nathi sasifa kanye naye. Kuletha umbuzo omkhulu ukuthi sasikuphi ke thina. Kodwa kumuntu othe ukuthe ukuhlaphuluka emqondweni uyaqonda ukuthi uJesu edabula amazulu ngoba lisho njalo iBhayibheli lithi wadabula amazulu wehla wangena esibelethweni sentombazana wangena emntwini. Mengena esibelethweni sentombazana wayolanda thina ayombatha amathambo. Wathi nakambatha amathambo esibelethweni wayese embozwa ngenyama waphuma ephelele ngumuntu kanti uNkulunkulu wehla ngangoba wangena esibelethweni. Umathuki uPaul safa kanye naye. Ngesikhathi uJesu ebethelwa wayengabethelwa yedwa. weNkambule wayefa kanye nathi. Yizo phela safa kanye naye kuqala thina phambili safa kanye nayo. Apenda athi uPaul sembelwa kanye naye. Njoba uzanele yethuneni akaliqabuka ithuna ngoba sake sembelwa kanye naye. Siyentweni esiyaziyo nasingene ekufeni siyentweni nakuthi kuyasibamba ukufa siyakutshela ukuthi ubambe wrong. Sesiyazana nomnikazi wokufa sembelwa kanye naye. Ngosuku lwesithathu savuka kanye naye. Emva kosuku lwesithathu lithi iBhayibheli ngosuku lwesine. Amanye amagama uma ufunda iBhayibheli lakho ungafundeli ukuyoshaya abantu. Lithi iBhayibheli after 40 days wanyuka uJesu besathi uPaul wanyuka kanye nathi. Wayongena emazulwini abesethi sahlaliswa kanye naye. Sahlaliswa kanye naye. Izinto ebekade ezikholwa uzanele manje akasazikholwa usezibambile.
ake uthi ke inhloko kancane uma engenza umakhelwane umhede wena akuthi ingoma uyabona ke mntanami sengihlala phasi ngalami ngoma sitshela uZanele good night Nasibuyele enkosini sithi isesithi siphakamisa udumo hayo lengoma kodwa ungakhohlwa uma ngivala umlomo sishaya ihumming bese kusho ibhesi yodwa ishaye ngebhesi yakhona ingoma asibuyele enkosini safa kanye naye sembelwa kanye naye sanyuka kanye naye sahlaliswa emazulwini